Sanibonani guys, igama unqobile ngibathela amazwi lami e-homecoming ngomhla ka-29 June. Hayi-ke guys, nangoShobane-ke useyaphupha manje. Uphupha yonke into eyenzeka ngesikhathi-ke ilimaza uSifiso ngommese. Utheme ephaphama lapho ehefuzela uZethu wamane wambamba. Naye-ke esenza sengathi impela usawuphethe lo mmese ebephethe ubala. Uyabuza uZethu kwenzenjani, kwenzenjani? Hhayi umane ethi hhayi ngiphupha kabi. Akafuni ukuchaza into ey'ningi. Qeda uthi phindela uyolala sithandwa sami. Hhayi kuzolunga, uyalala naye. Kodwa hhayi cha, inhliziyo uyabona nje kona ukuthi hhayi kusho iphume ngomlomo guys. Hhayi-ke ngakusasa ekuseni nangu uZethu uyangena ekhishini uhlangana no-matron. Uyasho u-matron ukuthi hawu siyabonga ntombi, ahamba kahle-ke amalobolo impela. Sekumele-ke manje silungise usuku lomshado. Siyasho uZethu ukuthi awu kodwa ngizokwenzenjani njengoba phela nasesikliniki bayangidinga. Athi u-matron ungakhathazeki wena, hamba nje ulungiselela umshado, thina namantombazane ami laphaya sizoyibamba eklinikhi. Kanti-ke uShobane ukhona uzoba udokotela asize iy'guli, wena nje bhekana nomshado nje kuphela. Hhayi nangampela wavuma guys uZethu. U-matron ubonakala sengathi uyakujabulela ukushada-ke kwekaZethu ube noShobane. Into ebengakaze ngiyibone engathi yokuyenzeke, kodwa-ke ngenxa yesimo sikaShobane guys uyawufuna lo mshado wenzeke ngoba ubona sengathi uZethu uzokwazi ukuthi amtatulule kulolu bishi lodaka-ke acula kulona uShobane. Hhayi-ke guys, akupheli-ke lapho. uShobane-ke ufikile-ke e-ofisini likama wakhe-ke lapha eklinikhi emahluthu nje guys, ubona kona ukuthi udokotela lo ugqoke ibhantshi impela, kodwa ngeke ngathi nje inkukhu enethwe imvula. Uthi uma wakhe, hawu wenze njani manje, wanjena? Uthi ma ngilalanga ebusuku. Uthi ngeke mntanami, uke wadla kona? Wathi ma uyazi mengicimeza mina ngiyambona uSifiso, ngithi mengivula amehlo kungathi usalele lapha ekhishini udindilizile uyopha. Ngithi ngiphinde ngiyazama ngiyalala ngiyamuzwa uyangivakashela lo muntu ula eduze kwami. Uyahleka ubala uthi cha ngeke, hhayi ngiyazi lento. Uthi uma wakhe lalela-ke mntanami, awuzukwazi ukuzahlulela wena, awuzukwazi ukuthi uzilahle ngecala enkantolo ungakayi wena. Amajaji kuphela azokujaja wena kubeka icala, hhayi wena, akumelanga wena uzijaje. Lalela la, thina singomnisi, thina singomnisi bemvula, thina singomvelase. Angeke uze uzokwazi ukuthi ulahle ithawula. Ngikucela mntanami, sukuma uyicoshe, vuka uyithathe. Uyazi thina ukuthi-ke uma sesihamba siya phambili asibheke emuva. Nangampela-ke guys wawasho nayo leyo mazwi-ke uShobane wathi yebo kona kunjalo ma, hhayi impela uma siya phambili asibheke emuva. Wathi kunjalo-ke mntanami, yabona-ke manje into ekumele siyenze, kumele ngikuthathe ngiyokugeza mntanami, kunomehlo emamba engizokuyisa kuyena. Wathi hhayi ngeke ma, sikhona isidingo salokho. Wathi singabaZulu phela thina mntanami, yabona kona we've got nothing to lose. Asihambe ngiyokugeza uzothi uma sekugezile bese zonke izinto ziyaqaqeka ube ngcono. Hhayi-ke guys, ngathi u-matron ubhizi-ke ngampela uyishaya ngazo zonke iy'ndlela manje. Ufuna ukuyilapha indodana yakhe ibuyele esimeni eyayisona, kodwa phela unembeza guys, siyazi sonke ukuthi awugezeki. Guys, akupheli-ke lapho. Kuke kwafika ukapteni wamaphoyisa laphaya emzini kaMankonyane. Uma efika khona bephethe nje into engathi ifayela. Wahlala phansi uMankonyane wambuza ukuthi kuhamba kanjani ngophenyo-ke lokuboshwa kwaShobane. Wathi hhayi lapho impela kusanzima, kodwa-ke ngithi angikulethele nansi ipholisi yalaphaya esiteshini samaphoyisa. Wathi ipholisi? Wathi wathi yazi bengayimisele nje ngokubheka izimali nje, into ethi imali nje noSifiso okwamanje bengakabi ready ukuthi ngiyibheke. Wathi lalela la weMankonyane, ngisiza wena la, ngiyazi ukuthi mengase ngigudluke kule nto engikusiza ngayo la kumele ungene ama-ofisi ngama-ofisi-ke manje ufuna ukuyosayina zonke lezi zinto. Mina ngikwenzela iy'nyawo ey'lula, ngenzela ukuthi uyenze lento la eduzane usekhaya unethezekile ukuze isheshe zidlule kuyona. Wathi hhayi kulungile-ke ngizothi ukuyifunda kancane ebese ngiyayisayina. Wathi lalela lana-ke, ngifuna wazi ukuthi-ke noma yini ongayiqondisisi kule pholisi ungibuze mina ngikhona, ngingowakho. Hhayi guys, imali hhayi cha ngeke, impande yesono ngampela. Yini ebanga ukuthi ukapteni athi ukhona ungowakhe manje ngoba nakusekuxoxwa iy'mali zikaSifiso. Anyway, ushilo uMankonyane ukuthi heyi
kona le mali ngathi izoba usizo khona. Bengisayibuza ngiyiphendula nje ukuthi-ke lezi iy'ngane ngizoyikhulisa ngani njengoba ziningi kangaka, kukhona nabo-ke abantwana abakubo kaSifiso, kodwa-ke ngiyabona ukuthi hhayi cha, ngathi umyeni wami impela uzokwazi ukuthi angisize angilekelele ngisho isengale kwethuna. Hhayi nangampela-ke guys, wahamba ukapteni. Ngaleyo uzethu yena-ke naye ubhizi ulinganisa ingubo yakhe yomshado enhle. Wonke umuntu uyamncoma endlini, uma wakhe uyasho ukuthi umafungwase wakhe, uyasho ukuthi hawu kodwa wena zibuke umuhle kanjani, uyintombi iphelele. Hhayi-ke guys, naye uzethu-ke uyazizwa impela kule ngubo yakhe yomshado. Sekusuka lapho kwabe ngingena uSiphamandla. uSiphamandla lo uphuma ukuyopenda i-roof-ke nomkhulu wakhe-ke uHlongwane. Hhayi bemncome-ke nabo besho ukuthi awu wamuhle bo zethu. Hhayi mani yona bakhona omakoti esike sababona kodwa hhayi akekho odlula lo owena. Nozethu-ke ajabule. Yo guys, nkazi-ke yini le emane yaphazamisa uSiphamandla esathube kupende guys, upenda engubeni emhlophe qwa kazethu. Hayize wonke umuntu endlini. Basho khona ukuthi hey cha vele-ke into emhlophe ngisho ibala kangakanani imane ligqame nje ba ibala, kodwa-ke cha bekungelona-ke ibala lela, bekuyisipaca sikapende engubeni emhlophe guys. Usho kahle nje udizayina wakhe wathi hawu kona ngizozama ukuyilungisa le, kodwa nginithembisi lutho. Kubonakala ukuthi kwayena nje uyayingabazi ukuthi le ngubo isingakwazi ukuwasheka noma ilungiseke. Mina ngokwami ukubona-ke guys, ngibona engathi uSifiso uyalwa ngozethu ngisho esengale guys ezweni labalele. Uthi nje nakamhlola lo mshado lo uyawunqaba and ufakazile ingubo-ke simane yathelwa upendo maroon guys engubeni emhlophe. Hhayi guys, mekuthi ngampela kuzethu akaboni kukhona kumsina kumjeqeze lo mshado lo, kuyacaca bha ukuthi awubusisekile guys. Baningi abantu abakhalayo, iy'nyembezi ey'mathunzi and iy'nyembezi zabo-ke guys zivimba-ke impumelelo-ke yalo mshado-ke ophakathi kukazethu benoShobanene. Guys, akupheli-ke lapho, kuke kwafika-ke lo mfana ekuthiwa uQondo Kuhle ebuyele endlini emva kokuthi aduke nje isikhashana. Hhayi cha impela ujabulile uyise, washo ukuthi awu kodwa mntanami yazi sesiphuma ngisho i-police station ukuyokubheka. Uzothi mina baba hhayi mekuthi aningifuni le khaya mana nisho njena ngingaphindela emuva. Kwathi hhayi bo ungahambi, hamba nje wena uyogeza ushathe ishawa bese wenza ukudla ikini la. Kho umuntu wesifazane ongakuxosha wena kukwenu la, ngizwe ukuthi ngithini kuwena. Lapho uShobani ukusho konke lokhu uMaNgcobo uyasho ngenhliziyo ukuthi hhe kube uyazi sigebengu uqobo lwaso lesi, ube ukuhamba nje ushwabi. Hhayi wahleka lo mfana ehleka kuMaNgcobo ukuthi-ke iqhinga lakhe lokumxosha ekhaya alisebenzanga. Sesuka lapho lo mfana lo wabona uMaNgcobo ey'lalele kamnandi embhedeni ey'phumulele emini. Uyabuya yena esikoleni ufica uMaNgcobo ulele kanje, uthatha ividiyo uyibeke eduze kwefoni wenza sengathi uqabula uMaNgcobo ngoba ufuna ukukhombisa abangani bakho ukuthi ngampela yena noMaNgcobo bayathandana. Yo guys, lo mfana uhayizisa maye-ke uMaNgcobo-ke ebona nansi ingane iy'khuhle eduze kwakhe-ke manje-ke ethi usayicambalele emzini wakhe. Guys, hhayi-ke nzima. Phela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys.